Ithokozani bogogo nomkhulu igama uVusi Mabunda umhlaba Mabunda omuhla kacela umuntu ubheka bonke abamcalayo. Le ingoma yeza TV igama uVusi Mabunda. Ngiyabonga ukuthi usubscribeile nawe. Kuno message la engifuna ukudlulisa kahle i-request ngifuna ukuyidlulisela umhlonishwa umhlonipheki uDr Khehlelezi. Dr Khehlelezi, ngicela mfethu wenze i-video. Ngicela wenze i-recording ukhulume nge-multiracial marriage, kusho ukuthi lapho sikhuluma ngokuthi mawuyindoda yomuntu omnyama, ngaba umZulu ngaba wonana ngaba ubani, ube umuntu nje wesintu, bese ke uthatha umuntu wesifazane umlungu. Wenza njani ke uma sekumele wenze izinto zesintu, mase kumele kwenziwe into zamalobolo, sekumele manje kuthelwe ngenyongo, sekumele manje umfazi abikwe? Uyenza kanjani into enjengaleyo? Ngoba manje ithongo lifuna umfazi, unkosikazi lifuna ukwazi uma unomfazi, uma mhlambe unenkinga uzokwazi ukuthi ubikele ithongo lakho. Wenza kanjani ke uma sekumele kube njalo, sekumele ubike umfazi ongawenzi amasiko lawa wena owenzayo, ongawalandeli? Angikhulumi ngomzalwane kodwa ngikhuluma ngomlungu straight ingisi. Wenza njani uma uyindoda ufuna ukuthatha umfazi oyingisi? I-request lena butwami, i-request mfethu, i-request kuwe Dr Khehlelezi, ngoba ngiyazi ukuthi izinto ezinjengalezi uyazitheklisha and then sowumkantshobovu kulento, kulomkhakha, ngoba baningi bayangibuza ukuthi kumele kube njani. So nami anginayo impendulo yalokho, kodwa ngiyathemba ukuthi uma sengidlulisele wena mfethu ungakwazi ukuthi udlulise nawe, bese ke usitshele usazise sonke nathi sihlale sazi singabantu abamnyama eSouth Africa. Thokozani.